Kunomunye ubaba ngisesejele laseNcome eMaximum, saphinde sadibana futhi naye eMedium. Khona ubaba okuthiwa uBra Ike, bamazi nje abaningi insizwa ngeMbantu sakasekho emhlabeni. Ngathi mangimfica eMedium akasazi isiZulu kahle kodwa wayesikhuluma nje, kodwa wawumuzi ukuthi akasazi isiZulu kahle. Ulimi akalwazi kakhulu, akalukhuluma nje fluently i-Afrikaans. UmSuthu, i-Afrikaans, isiSuthu ne-English. Kodwa ulimi akalwazi kakhulu ngisho ukulibhala yonke into i-Afrikaans. Loya baba wayingikhonzile, sagcina sikhonzene kakhulu ngisese-Maximum, ngenxa ukuthi ngathi mangifika wayekhonjwe, wayekhonzwe ngenye insizwa ngakithi kwakuthiwa uJuda ngapha kwaDabhazothi Intsangu. Ngase wayekhonzwe yileyo insizwa ngakithi, nami-ke ngase ngigcina sengimazi-ke. Wayengikhonzile kakhulu, futhi wayemthanda umuntu, wayemjwayele ukumbona efunda, ufunda incwadi or something, ngabuye ngafundisa nasejele. Waqhubeka nje wangikhonza sazwana. Ngamanye amakhehlo wayena 70 bani, kodwa ongeke umbone indlela noma yenomzimba nje ekhulile. Ngicabanga ukuthi wayena 70 ngoba uPresident Zuma mncane ngeminyaka kulo baba. Ngoba ngiyakhumbula angazi noma wayemshiya ngo2 years yini. Ngathi mase ngikhuluma naye lo baba sengimbuza ukuthi uboshelweni, ngoba wayegwetshwe 45 years ngecala lokubamba inkunzi. Ngathi mase ngimbuza ukuthi wayeboshelweni, mayechaza icala lakhe, loya baba wayenento wayekhala inyembezi mayekhuluma ngecala lakhe. Lo waseGoli eSoweto, unanemqasho emzini wakhe, unanemqasho ehlala ama-students ase-UJ. Enye ingane yakhe ibifunda eGerman, enye ingane yakhe ibifunda, ngoba ubeney'ngane ey'mbili. Benomzoyisitezi, ubemkahle loya baba ngaphandle, bezwana kakhulu nabo Ivan Khoza. Bamazi u-Ivan Khoza, oKaizer Motaung bayamazi laba abaphethe lamaqembu amakhulu. Ubeyisigwili loya baba, ngisho umuzi wakhe ngisho wayenanale moto kuthiwa iZ3 le encane ehamba efaka abantu abawu2. Wayekhombisa iy'thombe zakhe. Lokhu wagwetshwa ngo-2003. Mina ngizodibana naye ngo-2010 eNcome. Saba ndawonye eNcome, ngisho eMedium sasindawonye. Wayethanda ukuyihlalela i-isolation-ke yena, ekhulu ukuthi la uhlala khona nga-1, wayethanda ukuhlala lapho. Lo baba indlela wayencokola kakhulu, enamancoko. Umbona ukuthi umuntu ukhulele eSoweto akusiyo umuntu wasemakhaya, yabona. Ngelinye ilanga bese ngixoxela icala lakhe. Lo baba wayesebenza kakhulu ney'nkabi lezi ey'bamba inkunzi. Wayevula isefo yena, angazi noma wayenesala, ngizothi wayenesalamuzi noma wayenani, kodwa bamazi abaningi uBra Ike. Mayechaza yena wayekwazi ukuvula isefo. Iy'nkabi ubeqashwa kakhulu ziy'nkabi lezi ey'bamba inkunzi. Uyazi iy'nkabi mayibamba inkunzi, iy'moto zey'mali ziphatha ama-grinder, zithi mase ziyiketulile imoto bese ziyidabula zisika, zisike ngisho isefo, zisike isefo. Kwesinye isikhathi-ke ezinye izisefo zemali mawuthi uyasithinta, imali lengaphakathi ivele iyonakale, ithele u-ink, zicushwe kanjalo ngokuhlukahlukana kwazo. Lo baba uthi yena wayevula isefo, angazi wayenza into ngoba wathi lento angeke ayitshele ngisho ingane yakhe, angeke ayitshele ngisho uYozefu engayitshela ngamuntu. Wayesola kakhulu lo baba, wayesola kakhulu. Njengoba ngithiwa wayethanda ukuhlala ekhulukuthu nje, wayethanda ukuhlala yedwa, kwesinye isikhathi ahlala athule. Uthi ngiyacabanga ukuthi yini engiyiboshele ngoba bengingeswele lutho mina.
uthi nje ngiyacabanga ukuthi into engiyiboshelwe yini ngoba imali mina benginayo. Loya baba uthi izitolo lezo Casanova eGoli lezi ezidayisa amasudu nezitolo lezi ezidayisa amasudu nje phambili uthi bezifonela yena ube yicustomer lalezo zitolo makukhona isudu entshe esuka phesheya bekufonelwa bona kufonelwa Ivan Khoza kuthiwa kunesudu entshe uyazibona izitolo ezifonela abantu abanama brand kushiwo ukuthi sine brand isudu entshe yena lo baba ubekile class labantu elifuna ukuthi makukhona impahla efikile eGoli noma eSouth Africa iqalwe ngaye uyibe lolo hlobo labantu uthi ube nento yokuthi bekwazi ukuvula isafe semali uthi ubeyenza lento yakhe angazi enze njani bese esivula isafe insizwa bingonakala imali mayivulwe yena uthi insizwa ebe ibamba inkunzi kakhulu bezihamba naye zifike zishaya insizwa lapha yena ngemoto zishaya insizwa imoto leyo bese eqhamuka nesezovula isefo iphuma imali clean bekumsebenzi wakhe lo futhi ubumbona noma ezovakashela unkosikazi wakhe besuka eGoli ezombona ejele laseNcoma afika lale eFryhead kuma hotel eFryhead uma B&B la phambili koFryhead ebese evuka kuseneza la nendle loya bekhuluma ngisho nomphathi wejele loya baba ethi unkosikazi wami usuka ukuthi ungiphathele u1 no2 no3 ngicela ningifakele khona zingaboni lezi iboshwe ngoba nazo izosuka ezifune izifake bemfakele yonke into yakhe mayise ngichazela ngecala lakhe lo baba lenzeka la kuNdundulu la ngaseMelmoti kwakunezinsizwa ezayisuka eGoli zizobamba imoto yemali eyayisuka eRichards Bay eyayisuka la eRichards Bay ibheke eThekwini angithi imali edolobheni njoba imali siyifaka emabhenki nje abanye beyikhipha ku-ATM edolobheni bejike bengene ezitolo beyithenga igcina isiqoqwa imali igcina njoba iyayiqoqwa nje sayisibona imoto imali babezobamba imoto yemali that was 2001 ngoba yena uze wagotshwa uze wagotshwa ngo2003 wagotshwa 45 years ngecala lokubamba inkunzi lo baba icala lokubamba inkunzi nokufa necala lokubulala ngoba kwafa abantu lo baba uthi khona insizwa ezamfonele eseGoli enayo imali lento yenkunzi yokubamba inkunzi nani uthi wayeseyiyekile wathi nje useyiyeka ngoba usenemali uthi kwase kuba nensizwa ezimfonelayo zathi bra Ike wayibiza ngoIsaac Ncongwana wayibiza ngobra Ike zamfonela insizwa zathi bra Ike kunomhlala phansi esiyowushaya eKZN umhlala phansi insizwa lezi ezibamba inkunzi bezithi mayikhuluma le ejele ngaphakathi umhlala phansi zisuke zisho imali esuke iningi enizothi manje ishayile bese niyoyidlalela emakhaya nivula amabhizinisi nikhohle ukubamba inkunzi so ke zathi ke lezi insizwa kunomhlala phansi bra Ike esifuna siyoshaya kwaZulu-Natal lithi ke leli ikhehla kuthiwa imalini banicabanga bese kuthiwa 20 million it's 21 or 21 million mayisiyonke imali le eyayisuka eRichards Bay yayiqoqwa nje eRichards Bay njengoba eRichards Bay ingaka nje yayiqoqwa lo mali not exactly yayi 16 million mayesho that was 16 le mali I'm not sure ke ngesamba semali kodwa ngokusho kwakhe lo baba it was around 60 million le mali yeqoqo eRichards Bay imoto yemali ulayini babekhishe bazoyazi abantu le ndawo engizokhuluma ngayo bawusuka eRichards Bay imoto yemali yayizosuka eRichards Bay idlule edrobheni empangeni ishone phansi ngathi ishona ngaseqalabusho iyophuma ngase Dlangubo
bese iyongena isingenela ekupheleni kaNdundulu lapha eMelmont isiyehlela eNkwalini iyongenela kuleli cross laseNkwalini bese inyuka ngalowo mgwaqo babekhishelwe ulayini umuntu ongaphakathi ukuthi imoto izohamba kanjalo yena kuBra Ike nalezi insizwa imoto le moto yemali babeyilinde ecrossing nje eNkwalini lapha kulomgwaqo oqhamuka ngapha empangeni ungenela kulomgwaqo oqhamuka eNdundulu oqhamuka eMelmont ubheke eThekwini babeyilindela bayazi abanye kule crossing ngikhuluma ngalo mawusuzongena nje engathi kunesiwa mawusuzongena nje bese uwehlele eNkwalini usujola umgwaqo ubhekele koShowe njalo njalo kunesiwa mawungenela kule kunomoba kodwa bese kuba nesiwa la eceleni babeyilinde lapho ke le moto yemali oBra Ike yena kuBra Ike owakhe umsebenzi ukuhamba insizwa ifezi ibamba imoto yemali zishayela besuke bashaya ama security la igada imoto ozwajamisele noma ziwephuca ibhanga mayefa njalo ayafa yena uza nje ngoba sekuthiwa woza Bra Ike seku right afika athinta isefo sivuleke angazi ukuthi wayenze njani wathi lento ngakayitshela ngisho ingane yakhe akafuna ukuyitshela umuntu so ke bathi masebese KZN kwakungabo 1 ebusuku phakathi namabili imoto zemali ziqoqa kanje zihamba ngalizokhathezini uthi kuBra Ike ebox wasempangeni enye imoto yabo yayimlapho igade ukuthi le moto le yemali mayisidlula ngoba babazi ukuthi izosuka eCharles Bay izodlula empangeni izodlula ngaseboxa la kulomgwaqo lo mayisizokwehlela robotini lapha ubheke eqala kabusha ngaseqala kabusha ejele bese udlula ubheka ngakodla ngubo bese ubheka le ngase emgwaqeni oqhamuka eMelmont uthi kuBra Ike enye imoto yayimi imoto yabo yayimi lapho ngase robotini ngeze kwaseboxa empangeni igadele imoto uthi mayidlula bese besho lapho beyigadena nokuthi iescortiwe yini escort ingakanani into kumele beyilindele hayi nangempela uthi uBra Ike bathi bele ngabo 1 ebusuku bele ecrossing eMelmont uBra Ike akazi indaba yaseKZN namanye amajit akhona kodwa base amanye insizwa babehamba nazo eziyaziyo cishe babehamba ngeimoto ezu4 ngoba uBra Ike emotweni yakhe babili babe emotweni ayihamba ngayo babengahambi ngemoto yakhe uBra Ike kodwa emotweni ayihamba ngayo babili bona kunguye nalomfana ajwayele ukuhamba naye bese kuba ke udriver nenye insizwa kusho babe bawu4 kodwa udriver nalensizwa uBra Ike akayazi akayijwayele abantu akabaziyo ilezi insizwa ehamba ngoba behamba ndawonye nje phela inkaba amazini ndawonye akudingi ukuthi uzuza zonke wena wazi le esuka iqashile nje ikutshela ukuthi solo sihamba nebandla ne uthi kuBra Ike lo muntu omila owayemla laba abantu bemoto ababemla ngaseqala kabusha la ngase empangeni bayibona imoto ngabo 1 yedlula le moto yemali bedlula ihamba yodwa kwayisikhashana impela ingalandelwa yilutho base beyafona befonele bathi isidlulile imoto ihamba yodwa ayikho escort base beyilandela nalaba ngemuva laba kade bese empangeni laba kade bemlapha empangeni uthi uBra Ike yathi nje mabebona ama light ngoba kwakusebusuku bebona ama light base bethi yiyo le moto eqhamukayo base beyiginqa kwase bephambana nenye yathi mayithi nje ngoba vela ngithi ispeed seyimoto imoto mayisizojiya sehlisa ispeed yathi mayihlisa ispeed nje yayisiyenza sengathi iphambana nale yayisivela ishale le moto yalezi insizwa ababehamba nazo yawela kulelo khuza yawela kulomgodi lo engushoyo ukuthi imoto mayiqhamuka ngalomgwaqo izongena umgwaqo obheke eNkwalini kunemgodi ngala bayishaba iphosa phakathi yena njalo uBra Ike lapha ya lo baba lo ulinde ukuthi yena ulinde ukuthi nje mayisezovula isefo
bayishaya bayiphosa phakathi le moto base bedubula ogada laba baphakathi babadubula baphuca ibhamu ba grind imoto le bayivula baze bafika ezisefeni lezi eziphathimali kwase kuthiwa woza ke Bra Ike weza uBra Ike wafika ayivula isefu bayibutha yonke imali bayifaka kulena enye imoto bayibutha imali bayifaka kulenye imoto bayifaka kulena enye imoto uthi kuBra Ike ngesikhathi beyibutha imali kwase kuchithe kuhlweza kule moto angithi imi kanje le moto le